Ngithi mina kuwena siswami omncane uma ungafuni ukuyithola usubiza abafana ngezinja usuzonda yonke into ethi umuntu wesilisa unje kuzomele wenze sure ukuthi awumithi budididi awumitheli noma imuphi uTom and Jerry ongaplanile ukuba nayo ongayiboni into yakho ukuthi yapi. Ngizokutshela mina uma uthenga imoto enenkinga abantu abagxeki i-dealership bagxeka wena ukuthi oda nawe uyisukele ngayiphi le moto mengabe udla ukudla kumnandi kapteni nawe seyisteri awukudleli ukuthi kukukhiphise ngesisu kodwa ngingafika kulezo sigaba zokugcina ukhishwa isisu yabo into wathi ungayiplanile so lento iyapi ekuthenini abantu ababili bayahlangana kube mnandi kugcine kukhona ingane ekade bengayihlelile yabo uthi bona bebeplana ukuthi sizo have sex kube mnandi yabo and that's the mission. Kuhambe isikhathi umuntu usenengane ngifuna ukufaka isicathulweni somfana siswami asithe nje ithini esimithayo kwenzeke ube seclubini ulehlanu uhole wonke umuntu kumnandi kuyachitheka kuhamba nabangani bakho kube khona ugayi umsportayo lo guy kudidize ubona enye ihanki lapha nisha amavosho uthi hayi ngelo guy ngiqashuka naye uhambe nawe ufike endlini yakho ufike endlini yakho nalo guy nenza into yakhona kube mnandi grand sharp uyahamba ekseni kushawo ubhabha ikiss nani and exchange ngisho ama numbers into etheni uWhatsApp nje hi away we had a great time we need to do this again correct yabo anibheke number awukunayo interest etheni guy naye akanayo interest but ni have fun ekufonele uguy after 3 weeks uguy awazi nokuthi usebenza phi awazi nokuthi kwenzakalani ngempilo yakhe awazi into eziningi uyamkhumbula ukuthi igama lakhe liqala ngo-T kodwa nje wambhala ngo-T club ugayi nje bekufonela umithi akayanga ama-period and sesidlulile isikhathi sakhe and ukuyeke ngisho isonto ngoba ulinde isonto ukuthi hayi mhlawumbe khona into ezokwenzeka njengoba kufonela lo guy usemsebenzini ubusy wabatshela abangani bakho ngaye lo guy ukuthi hayibo guys ngivuka ngomunye uguy la uyihanki nani isiyangena-ke le colic suxoxela abangani bakho hayibo uguy leyahanki leyana imithi mocabanga i-reaction abangani bakho izoba njani wena-ke njengomuntu obukade unganawo amaplani noguy uba kuyiphi i-situation le nkulumo ekuthenini i-situation ehlale yenzeka emajiteni insuku zonke amajita ahlangana nama-cherry for pleasure kugcine kumithiswene i-blame ikubona bobabili lo ebengahleleli ukuba nengane but uyazi ukuthi lento ingamlidela ekuthenini ebe nengane wangayiprotect wena njengomuntu wesifazane uyazi ukuthi ukulala wena uyamithiseka ubungayiprotector nawe ngoba ubungabheke lutho kuyena nawe bengabheke lutho kuwena nina benibheke ipleasure nayo sizokwenzeka siswami ngenzeka use-university mhlampe wenza i-course yakho i-second year nani usumithi usuyeka isikole ngeke wena nje nani ingane yakho legcineni iplan kaNkulunkulu asikuphikisi lokho uNkulunkulu fair enough akufaka amaqanda ukuthi ukwazi ukuthola ingane kodwa kukuwena ukuthi ingane uzoyithola nini uyasibona isimo sesi-right yini sengingaba yini nengane uzoba nenkinga yokuba ne-hate emajiteni kakhulu because lento ezokwenziwa yilo mjita esebaleka manje akasakutholi anisaxhumana nani idevelop enye into naye wayengahlelile ngempela kuba nengane nawe nawe wangahlelile kuba nengane naye but wena ucabangela wena ukuthi hayibo phela isikhona ingane ngenze njani ngeke ngikhiphe phela mina isisu angifani namanye amantombazane futhi asisho ukuthi sikhiphe akufanele vele usikhiphe kodwa nansi into ubungayiprotector lento before yenzeka uzoba angry maningi amantombazana nama-anger issues hhayi ngoba ehlanya a-angry towards abantu besilisa because asegilike kakhulu maningi futhi ahappy ngenxa abantu besilisa amanye seyishaya ifuba anginangane mina nani uxa lo i-good time nani kwenzakalani nize nimbize ngamagama nithi hayi wena uyinyumba wara bangabe usunengane kuze kushiwo izinto hayi ngeke lo ngeke uyayikhipha izisu wara ngikhuluma nawe-ke sisomncane angikhulumi nabo bonke laba engibabalile bengikwenzela i-scenario ngithi kuwena sisomncane ungakabi nengane ungayitholi ingane ungakahlangani lutho yonke i-decision ozoyenza empilweni i-decision yakho angikhathali i-blame ufuna ukuyibeka kumuntu oseceleni kangakanani isinqumo sakho yonke i-situation ozobhekana nayo empilweni moving forward izobe i-situation yakho kuzomela inakelo wena ungakhala ungasho ukuthi udlula kwini bayasho baningi akekho umuntu ozokusiza kuzomela uyimele so lento izokusiza manje ukuthi uyitshele ukuthi mina ngoba ngiyakuthanda ukulala ngiyakuthanda ukwenza izinto ngithanda ukugroove kuzomela ngiprevent ukuthi angizwani nokugqoka uplastic ngoba phela iningi alizwani noplastic kuzomela ngiprevent ngenze sure ukuthi angiyitholi ingane uzoba nenkinga uzokhulisa izingane u-angry uyeke i-course yakhe e-university izingane zakho uyithwale loyo mthwalo impilo yazo zonke i-future yezingane zakho kuzobe ngayona izingane zakho kuzobe kuyi-future yakho ngoba wena uzo-expect ukuthi izingane zakho zikwenzele certain things in life meanwhile wena ungakwazanga ukuzenzela lezo zinto and ublame abantu ublame lezi izingane uthi mina ngayeka isikole ngayeka yonke into empilweni ngoba ngifuna ukukhulisa nina wena wayeka isikole ngoba wawufuna ukugculisa imizwa yakho
kwenzeka kwahlala ingane kwawukuthi wena umuntu onenhliziyo right awukwazi ukubulala umntwana into enhle oyayenzela ingane yakho leyo asikuphiki but wena wangaprevent ukuthi ube nengane ngaleso sikhathi so wena oye university this year wena oqeda isikole this year uyophanda uyofuna amatoho nani protect ungabi nengane izinto zakho ingahlangani uzobazonda abantu besilisa uzothi abantu besilisa izinja uzothi abantu besilisa ngibafuna ngibacabange kulabo bantu besilisa uzobala ubaba wakho naye phela umuntu wesilisa uzobala obhuti bakho nawe phela umuntu wesilisa kwayona lengane oyizalayo uma ukuthi uyumfana uzobuyibala nayo uyibiza ngenja so wena ziprotect einjeni mina mabefika uma ethi kumina ubaba wami wayeyinja wayeyini nginakho ukuthi ubaba wazi wa wrong kodwa mase ngibuka lo muntu owayejola nenje ukuthi wena ma wayiqoma ngaliphi inja wadiscover nini ukuthi inja le phakathi neprocess noma so asiyibhekeleleni ngikhuluma nosisi abancane nabadala abangakayitholi ingane into engakahlangani lutho ukubona empilweni nabana visions ama goals ningayiki hlalani kulawo ma plans hlalani stickani iyabiza ingane iyashisa insimbi ngeke benitshele labanazi noma benitshela benisikela kwelijikayo but okuningi kodwa ukuzwa ile yanto yokuthi nje abafana nani njengamanje siyayishintsha ke le yanto yabafana ukuthi bayizinja in stuff asiphiki sesiapprovile kodwa ke meyizinja abajoli bodwa abajoli namakati futhi ngenze ukuthi izinja ithola nezinye izinja noma imina onganayo knowledge right but engikushoyo kuwena sisomncane zithibe enza sure ukuthi mengabe uheva uyayiprotect enza sure mengabe uheva skuni ukuthi uyayiunderstanda iconsequence engenzeka ngoba awuminci kulento yokuminza ave niminci mhlawumbe ngesihlala sizohlala ube nengane no Rasta odayisa insangu okade umbuke wakuchaza wazi kahle ukuthi uRasta ubuye boleka imali kuwena usunengane no Rasta ke manje wena usu expect ukuthi uRasta ebe responsible nini uRasta nje lo usumkhohliwe yini. So take care of yourself, have fun, protect yourself. More ukuthi usuku lemi age ukuthi ngeke manje sekumele ngibe nengane bonke abangamnami sebeyingane yonke le yanto eba khona. Azi ukuthi leso sinqumo sithathe wena. Yonke into eyenzakalayo in your life you are responsible for leyo nto leyo. Ungayitshela ukuthi you are not, you are.